Inibingelele ke babukele emakhaya. Ngibingelela phakathi kwahlelo lethu number 1 ngiyazisona. Babukele emakhaya ngibingelelana ke ingwenya ehlezeni ingwenya. Babukele namhlanje ke la size nosisi lo simbonayo size ebhuti. Kodwa ke babukele nani ndazi anginamaningi ngelinga amaningi usisi ngicela kubo yena uzochaza isitalo ukuthi njengoba sina nje size ngasisi sesikhona ke kubhuti lesicela ke ukuthi ke siqale sichaze isitori ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Sanibona. Khuleke nje sisungasala. Ngizokhuleka. Sanibona. Hello, ubaba ngani yami. Izwa lo muntu. Ubaba ngani yami lo. Kodwa ngangitshela naye kudala sisakhula. Angineminyaka mhlambe la ku 16 ngithize. Kuyikona ukuthi ke phela anginomunye umjida yabo. Awukhona umunye umjida engikhaya nawe qondile manje lo wayengumakhwapheni wayekwazi naye lokho ukuthi umakhwapheni. Ngamitha ke mina ingane ngangitshela ukuthi yalo omunye umjida kanti yakhe. Akuyona yalo yamjida ingane yakhe. Manje uyakuphika lokho. Akayondla ingane. Ufuna ngilokho ngilandelana naye anginasikhathi sokulandelana naye mina. Njalo mangihlangana naye ngiba njalo ufuna ukulwa nami angimazi ufunani kimi. Njalo akafuni ngisho nokondla ingane. Uzongitshela indlela engiyiyona ukuthi ngisho indlela engiyiyona. Hayibo. Umuzwe lo muntu oqala. No ngithi ngibeza ngolo. Imanga ayikabi ba. Akahloniphi ngicela sizwe isitori sakhe siqede. Qhubeka. Ungitshela ngendawo engiyiyona uthi angishintshe ngeke kubo umjida kanjani ngibethe. Ngitshela wena mina ukuthi angenzeni. Wena into abayenza ngakondla ingane yakho phela. Yona into ekuhlulayo nalikhanda likhulu elifana lakho sasiphongo sakho ondla sona. Ingane yakho uhlukane nami ukuthi ngiphila yiphi impilo. Mase umbeka phi lo mfana wePaul? Ngiyatshela nje ukuthi wawazi kahle ukuthi yena straight wami lo ya wena umakhwapheni wami. Wawazi kahle ukuthi angitshelana ngangizothini. Ngangizothini. Imando. Cela ukubuza ukuthi kahle kahle kwenzakalani la. Mhlawumbe kahle right. Ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani la bafethu usisi uyachaza isitori umfethu uthi kumfana wePaul. Ngicela ungichazele kahle mana achazele bafakathule. Okay. Bafo lo. Okay, ngicela bafethu siqale silungiseni ulimi. Bafo mufuna usisi umfowethu. Yeah. Ngicela ningabizani ngolo. Kodwa nawe usewumfowethu manje indlela enza ngathi uyalengisa. Hawu, sengiyalengisa manje. Uwena nje wangenza ukuthi ngibe la ngikhona. Ukube wayondla ingane angeze ngicabanga ukwenza lento engiyenzayo. Mhlawumbe ngabe ngiyintombazane. Ingane yabanga uma mfana yakho ingane ayifani nomfana wePaul ifana nawe. Indaba unogijimela umfana wePaul wanakho ufuna ukubalekela ukuthi. Indaba wona waxaya ngokuthi ingane ngomfana wePaul. Na phela yena ngangihlala nawe ngangizothini kwapha nami ngangilinde ukuthi nizale ngize ngiyibone lengane ukuthi eyakho. Iyafana nawe ayifani nomfana wePaul ngenze njani ke mina ngihambise umfana wePaul kanjani. Yamuzwa lo muntu uqala ngangigqoka mina bafo. Wawugqokapi? Nanini? Sowugqoka futhi manje wena. Sizongitshela ukuthi nanini ugqoka. Nakhona mhlawumbe 3 times. 3 times ungagqoki. Uyasho nawe uthi kulo 3 times yilo ngamitha kona lo 3 times. Hayi khona. Ngeke kwazi bafo. Ngekwazi. Ngeke phela wena uchaza ukwenza ngendlela yakho umuntu umitha ngendlela yakho. Sicela ukusichazela ukuthi njengoba usisi ethi ingane yakho wena uthi akusiye yakho and usisi uyasho ukuthi ingane ifana nawe. Wena sonke lesikhathi awazi ukuthi unengane nesisi. Cha bafo bese kwakusho lo. Okay. Sicela sisi ingane neminyaka mingaki siqale lapha? Ina 2 years manje. Okay. Mfethu ingane ina 2 years. And awukazi ube present kuyona. Angazi nakancane bafo ingane ingayona yami. Imake phela. Ukuyibheka kuzoyibheka ukuthi ayikho into yakho. Ngibheke yabaka. Ukuzoyibheka phela ukuthi angithi nawe ubulinde ukuthi izalo khona uzobona ukuthi eyakho noma kuyona yakho. Ukufika kuzochecka ukutshengisa ukuthi unokhuthalela ukubona ukuthi eyakho lengane noma kuyona yakho. Shothi vele into ongayifuni leyo. Eyakho lengane. Ishizenzo ezakho. Sesimthola wemfowethu. Angithi umuntu mayithi ingane yakho uke ushawe leyo nto ukuthi mhlambe ungahle kwenze kube yami ngoba nawe ngithi wakwabhukuda ngiyabuzwa elwandle so manje ke inkinga nginathi awazi wena ukuthi eyakho noma kusiye yakho and awukakaze uthatha ingane uze nayo lakini uzobabonisa lakini uthi nayo intombazane ithi nansi ingane ithi eyami ingoba nogogo uyamazi lo ujwayele ukumbona nalabafana bamaPaul
uyamazi wena Manje kodwa ugogo uyazi wangena ukhetha wazi kuyona kahle eyami ngithi leyo ukuthi yena wangena wazi kahle sikhona abafana bamapholo wawungaqoki ingane-ke ngoba wazi kahle sikhona abafana bamapholo wawungicuphisa nje ngangicuphisa ini ayibo ngesicuphisa manje okukuthanda kwakho ayibo congazongisukela wena ungena kwakhouthanda kwakho ngakutshela phela ngeke uzungitshele ukuthi angenze njani hayibo khona iduku enanginika lona noma nephini ifuna nginika lona ukuthi angingene ngala ekhaya nisaphika nengane akahloniphe njalo baba hayibo Imake mfethu asibuye silungise lento umuntu wesifazane. ngiyakuzwa kodwa-ke angabi umuntu wesifazane mewukuthi kuvuna yena ngaleso sikhathi Kanjani? kwesinye isikhathi abe umuntu wesilisa yambona manje ukuthi ungikhomba kanjani kumele ngenze njani angithi nawe uhlezi ungivimbe endleleni ungikhomba ngo-7 ungakaze nje ingane uyithathe ukuyibone noma ufike kubo kasisi niyobona ingane le kuthiwe yakho. kaze ngishwazi wazami uzoyi-check abone ukuthi njengambuza bafu ngizoyibona kanjani ingane engazi kahle ukuthi akuyona yami ngoba wangitshena eqaleni nomuntu ukuthi le ngane yamfana wepolo ngoba nakho umfana wepolo eseyiphika-ke useza kumele wazi kahle ukuthi yena kwakuyena umfana wepolo straight yena ewumakhwapheni ngamitha ngathini mina athi ingane asilinde izizalwe khona uzofika umfana futhi lo muntu akaphathi ingane hamba uphanda ngiyophanda umfana ngithi wena phanda mina futhi angithi sisi wawune straight. yebo qalise ekhala kahle wena kusisi wawuyini siqale siqonde nje leyo part yakho ukuthi kahle kusisi wawuyini wena ntshola naye ngoba nangethi usisuthu wayine straight wena wawuyini yambo ukuthi lo muntu unjani une-stress kodwa khona abantu shuthi sibaningi vele kulena sibaningi usisi mina ngangitshontsha kuyena kahle wazi kahle ukuthi wena phela engangitshotshana ngoba umfana wepholo ngizokwazelaphi lokho bafu ubukwazi lokho wangena kanjani ngoba ukwazi ukuthi uyedwa umfana wepholo enganginaye ngoba nakho manje sekunengane sekuvela ukuthi ingane yakho awusafuni ukuzondla ingane sokugqamisa umfana wepholo phambili hayibo ngeke ngizwe ngawe baba ngeke ngizwe ngawe ngengitshele wena ozokondla ingane yakho ozokondla ingane yakho uzokondla ingane yakho ngoba manje kube ngazokuthi kukhona ukweyana noma mhlawumbe ukuthathana kancane. Hayi vele nawe hleze ngikhombe emgaqeni. Ungithatha kancane lokho ukuthi kudelela kabi lo. Indaba ungihleze ungimemeza emgaqeni bawuhlangana nami yangimemeza. Chaza khona ukuthi usane indaba lapha nandaba nawe mina. Engifuna kwena ukuthola ingane kuphela. Masefuna ngimhloniphe ekhuluma kanje ba. Angincenge lutho mina. Imaki mfethu okay sibuyele endabeni sisa ngithi wena uthe umfowethu ayini hayi makhwapheni unasi straight sakho yebo benginaso ne-street sakho imake bafu ngane yakho naye wow thula sisi angithi uyazi ukuthi umuntu abantu ababili futhi angeke ngibe sure ukuthi babe babili noma babe bangaka waqala kulo owayi straight sakho yebo ngaqala kuyena kwenzakala yena ngaqala kuyena ngamtshela ukuthi yena ngikhulele into kanjani wenzela wathini engazi kena ukuthi nomunye umuntu eceleni wayingazi nangu umuntu owayazi ukuthi ukhona vele umfice khona yabo ukuthi ke vele ke senza into yethu yabo siyantshintshana ngaleso sikhathi ayibuya ngawugqobile lo plastic lo muntu wepholo isikhathi esiningi wayengena ebusuku emengena ebusuku kube ngithola isikhathi sokuthi mina lo ngibe naye ngamitha lapho ngoba nomuntu epholo ngangavamisile ukulontuza naye nangoku umathumini imali yoglisi uzongitshela ukuthi yena lona yakhe ingane wangiguleli mina wena wenza into yakho umfana wepholo wathi mayisetholile ukuthi umithi kwase kwaqhubeka la kwenzakalana aqhubeka phela salinda ke ungasho phela kuyena yabo kwathi sengizala ngayibona ingane ukuthi yena ngisho impawu ngisho ama-action ngisho imigqa leya la esandleni yona ekhanda nje ekhanda elikhulu baningi abantu abanamakhanda ngisho izenzo ezakho yonke into eyakho yangane izenzo kanjani ingane encane kanje naphela ingane uma ukuthi incane yakwazi ukutshengisa ilo wena le ngane wena ukuthi uphinga yakho ubalekela ukondla ingane uzothi ingane akuyona yakho nawe angithi umfana hamba usebenza ngeke ngenzeke lodwa mina ingane ngiyayondla ngifuna ukuthi nawe bakwakhe ayona ayosebenza umfana ngithi yena ngithulengisile yena nawu uqwana egqoke endlini lengane ngoba ina 2 years ikhulisa ubani oyibekela ikhona manje ngihlangana uhlangana phela kuba lengane kwindaba imaki usisa ngithi uyachaza ukuthi umfowethu loya
futhi ushwebile ngithi wena wangena kwi-relationship kasisi wazi ukuthi uzoba umakhwaphela ngikwazi ithatha ke phela i-responsibility yokuba umakhwaphela angithi manje sekumele uthathe i-responsibility hayi the time ungena kusisi wamncenga ukuthi ucela ukuthi ucuphe ngamncenga neke wavuma naye usho icala lami kuphela wavuma naye lo muntu wayethanda imake ngeke ngivume nobabili ngithi wangena uzazi ukuthi umakhwaphela naye wazi ukuthi une straight ngangikwazi lokho okay usisi ingane ke usetholile ukuthi akusiyo ye straight futhi obvious icala lidla hayi ngeke bafa ukwazi akwazi ngeke phela usheshe ugcume ungakayiboni ingane hayi bafa ngifuna nokubona mina kwazi awufuna ukubona kanjani uzobona kanjani uthi yakho mfethu yazeni imani wepolo lo muntu namhlangana imani senzeni kanje sicela ukuthi kwenziwe i-DNA test hayi ngathi yona ezosiza futhi manje uba uzokhipha imali yalezo zinto ngoba mina ngeke ngiyenze lona kanti ufuna ukwenzani empilweni yakho yini ofuna ukuyenza nje imake wemfethu okay awufuna ukondla ingane awufuna ukukhokha i-DNA yini ke sizo sokuyenza wena yini esizo thola khuluma amadoda yabo lo muntu lo wemfethu asike sizamene ukuthi sibalansise izinto la wena kahle ikuphi la uzoqhamuka khona ngoba since ingane ikhulu ubungekho bengeke and what if kuyenzeka tholakala ukuthi ingane yakho uzothi phela mase kwenzeka lokho bafa sesiyozama indlela yokulungisa kodwa mhlawumbe nifika ne-DNA test otherwise mina ngikhiphi lutho ongakazi ngani ukuthi yaba kodwa sisangithi yabona ukuthi lento yokuxophisa abafana ingozi kanjani buka manje inkinga sesibhekene nayo and inkinga le manje futhi ngisifundile isifundo shame and inkinga le izothiwa lento ngoba nangu akafuni phela ukuthatha responsibility angithi makumele athathe responsibility uthi yena bewumakhwaphela kodwa wayikwazi lokho angene kwazi wena ungeniselana omunye umuntu uvumela ungithi wena uyifunela uyazi nje ukuthi into engene umuntu wesathi yonakala wathi ufuna ukucupha imake wena engazi ukuthi vele wawunenhloso yini wathi wena into imingene umuntu esithathu vele iyonakala hayi bafo azikho into sebeyitheni bafo kodwa nje indlela ekwenzeka ngako sokuphuthuma cha kodwa bafo kwaphuthuma ukuthi njalo uphole emehambo yangena lebusuku angithi weba njalo emsebenzini uyangena endlini yini ephuthuma wayo nophuma ekseni ngo5 la endlini sewuthanda ngezi ngangithanda ngoba nawe awuthanda sasengenze imake kumele sivumelane ke nangengane uyonke ingane angithi nawe wazwakala lo angithi imabafa angithi wavuma ukuba amakhwaphela masenenza i-DNA wavuma ngithi ukuba amakhwaphela ngavuma okay angithi ke lento ukuba umakhwapheni ke ifana nokuthi ke wavuma ukuba i-second option hayi ngiyambona athi no phela wena wayivumela second option ngobani kuphela ngithi imoyizwe lento bafo oyizwe lento bafo lo muntu uyaqala uyaleka umfana wepolo uthi ingane yakhe mina uyangiphika mina akangihlanganisi nemake wemfethu imake manje ngoba nakhe seyiphika nomfana lo usethe yami imake iphi DNA test okhombisa ukuthi imake phela angithi wena mfethu usisi uqalile kumfana wepolo naye wathatha inyathelo ngendlela yakhe wathola ukuthi ingane akusiye yakhe unemali phela yena angithi namapolo imake bukake Hayibo, kahle ubani wathi ungabi namali. Angithi usuwesibili wena. Uhlala endlini ungasebenzi. Sekuwesibili wena. Hayibo. Thola wena. Angithi wena usuwesibili. Ucala lethu lokuthi ulapha. Uyi-second option. Yeah. So sekumele ke mfethu ke na uthathe response angithi wawuncenga ngalesa sikhathi. Yeah, ukuba umakhwaphe. Yeah. Eheneke. Kodwa ngincenganga kakhulu nawe wayithandela lo muntu. Awuncenganga kakhulu. Ukube wawungathandi yayingeke lithi ipholo liphuma lemsebenzini ebusuku wena everyday umda. Nawo uthanda ukuthi ngifike. Lithi ngena wena uphuma ngewindi. Sasivumelene. Sasivumelene nengane mele sivumelane. Siyo. Abangeke ngizwa abantu bakini phela mina. Kumele nonke amazwi hlezi ukubhekula naye lo muntu lo pheze ehlenyuka namapolo. Usuka amapholo ngepholo elilodwa sengihamba ngehle ngenyuka amapholo. Ngazila Sengehla ngenyuka amapholo. Ngazila futhi lona lo. Ilona lodwa wazi kahle ukuthi ilona lodwa. Wazi kahle ukuthi yena umuntu enginayo. Inkinga nansi ke la.
inkinga nansi inkinga iyona le kuqala kumele Mina kutholakale inkinga noma wena abafazi babantu awufuna umuntu omlandelelana ngaba akukho nje ukuba umlandelanga wangincenga ngaba sikho la wena ngithi abomvuzo ukulandela abantu babantu azingayiqala inkinga cha uyabona umvuzo ukulandela abantu babantu mfe mase niyamithisa mase niphika ingane nizenza labo bantu ngoba nibalekela ukondla uzoyondla ke le bhuti uyathanda uthandi uzoyondla ngeke ngizwe ngawe mina uzoyondla le mfethu wena mfethu ubuka kubutebula buka izinkwa zizu-2 uthi ingane yakho idleni ke yona uma udla izinkwa eziwu-2 wena unanamathoyizi ey'ngane wenzani unengane lokho akuhlangana ifica la endlini akuhlangani akuhlangana uyakwazi ukudlalisa iy'ngane uyithengela amathoyizi into ey'la endlini uyakwazi ukuthengela iy'ngane zabantu amathoyizi eyakho ithengela nini wahamba uphathe ney'ngane zabantu ushutha ney'ngane zabantu ko-Facebook ushutha neyakho okushuthe neyakho ushutha ney'ngane zabantu ushutha neyakho imake lalela-ke asenzeni kanje into elula angikulandeleli mfethu kutholakala i-DNA test yakho nosisi athathe i-DNA test yengane kuyazwakala lokho kodwa ngikhiphe imali lapha ayikho imali engizoyikhipha yena akafile siyalalela angifune ukukhipha mali ama-DNA yini-ke ofuna ukuyenza asenzeni kanje baba uvuka nelanga ushona nalo umuntu ubiza ngodaba uzodla uzobona ukuthi wenze njani ngihlangana kumina kodwa ngifuna yondliwa ingane let's say ingane-ke iyoqala ecrash le ngane wena iyaphuma okhokhelayo ukuthi eyakho ngiyakuzwa konke imali le ekwenziwe ngayo i-test ubanike kumele ayikhiphe hayi bafuna ngizowenza ngayo yonke indlela ukuthi itholakale manje ngizoyikhipha mina bafo kodwa mekuthi yonke into iqondile kodwa mekuthi nje kuyagwegwa bafa ngihlangani nalutho and lo muntu lo angifuni eduze okay angizanga la ngoba ngifuna nawe ngize ngendaba yengane angifune wena ngakwenzani nje hayibo ungangenzani ngizokwenzani nje ukuvuka nelanga ushona nelanga uzokwenzani wena hayibo baba sikhuluma kharo mdala awasho amabhodo lapha hayi ngeke lokho intsheni njengaziyeke into lento othi ngicini Cima amabhodo uyapheka ingakho usuphenduka umfazi endlini uyapheka enxa uthi awufuna ukuya emsebenzini uyofuna umsebenzi uvuka nelanga ishona nelanga oze kuphekiswe wena beshoda bekunika isiketi nephinifu lento enahluleke ukunginika yona lakini thola wena khumula nalento le hayibo kahle bo wena uzongijwayela kabi ngizogqoka isigqoko ngendlela engifuna usigqoka hayi uyabona manje usungibamba ngezandla ngibeka izandla manje hayi baba ngibeka izandla lento ojwayele ukuyenza uma ngihlangana nawe uhlezi ungithuka ungibiza ngamagama noma ufuna ukungishaya ufuna ukungishayelana ingayona yakho ingane yini ufuna ukungishayelana usuke ungithukelana lalela sisi uthule imani hayibo ngeke ngitshele wena ukuthi ngithule noma ngenzeni umlomo wami imani otherwise uba akekho umuntu lo wena ngabe uzokwenzani hayibo ngeke ngitshele wena baba ngathi ungikhohlwe ngeke ngitshele wena hayibo angigcina kanti lo muntu baba hayibo angizwe nawe mina yambo ubone ilengisa manje lo muntu bone sengashaya wena mangibona ngiyalengisa imani ke ngenza lento wahluleka ukuyenza enganeni yakho ngize ngibe ngiphenduka indoda nje ingobani ngifuna ukunanga lengane yakho awukwazi ukuba ubaba enganeni yakho kumele ngilokho kulandele ukuthi uzokondla ingane yakho lokuthi angingona inganyama uyakwazi ukuyoshuthela kodwa mase ngihambe ngiphika ingane angijoyela mina le ngane zoyonke umfana wepolo imani phela ngicela nimlehliseni umoya okay lalelani-ke lento izoba kanje angithi mfethu ukuthi ingane akusiye yakho akuyona usisi uthi eyakho sisi umfana lo wemoto yena usayitest ingane yebo wayitest akuyona yakhe yezwa hayi ngeke bafone indlela okwenzeka ngayo lo phela ingeke lo imake sisi yini izohlela ama-DNA lapha masenza i-DNA test la kuzovela khona ukuthi eyakho gazela eyakho futhi wayitesta kanjani sisi unayishoyo ukuthi wawukhona i-tester noma wa-prove ukuthi wayitesta noma watshelwa uyena ukuthi uyitestile akusiye yakhe noma abantu bakubo bathi mabeyibuka usilima kabi lo uthi akazi nokwazi bathi uyitestile bekutshela wayibona iphepha leli iphepha wabuya nalo kwaphinda futhi kwazoba imigqa lesezandleni
yabo imigqa lena ifana neyakhe ngo eyakhe ngisho amehla amancane amanhlonhlo eyakhe nje lengane ngisho ubude eyakhe lengane uzoyondla lengane yathanda ngisho amashiya lawa athe eyakho namadle bacijile nayi namadle bacijile njengawe mfethu lalelake okay asenzeni kanje mina ngizokwenza ngenza kanjani kodwa kumele i-DNA test uyitholile bafu imali ye-DNA test sozama ukuthi sikhiphe siwuhlelo understand ngiyakuzwa and wazi ukuthi ingane makukuthi iphuma ithi wena sicela back imali yethu ngiyazwakala bengakuhle futhi engazi kungakufunani-ke la uzongibuza leyona vuanela imake wemfethu ulobolo nje njengoba mfethu wena ubodleka zodlala makuwukuthi sisi kancane makuwukuthi wena mfethu siyathola ukuthi ingane yakho thina into esizoyenza kuwena sizofuna imali le esenze ngayo i-DNA test ya masikuthatha ngeke sithathe wena wedwa yabo sothatha igazi lakho elengane mase sifuna nenye ingane emgaqweni noma laba mase sithatha i-DNA test yalo sibalekele ukuthi kungathiwa wena ubaba wengane hayi nalokho kungaba right lokho ngoba uyalazi udaba la South Africa lamba kanjani ya kona manje anginisembe Abantu- umuntu lobele ngifumane imali, imali bathola ukuthi ngizofuna imali wayla Imali. kwenzeka kanjani bafana ukuthi uhlelo uzolungisa phela ngizwe sengizokhokha imali futhi ngizwe phela ngiyachaza ngoba bayona le mali lento uthi ngifuna wondla ingane uwena uzohamba ukhokhela i-school fees yoqala ecreche Angithi ngokwenzani mina nje lento mfethu ngithi ngiyayichaza la angathi anizwa kahle ngiyakuzwa kancane bafuthi mina ngizama ukusiza wena angithi la kuke kwenzeka ukuthi uthi uyahamba wena uyotesta nengane kuvese kuthiwa yeyakho yakenzeka lokho noma kungesiye yakho noma ngoba nginalo ulwazi banalento yokuthi ingane nengane kumele ibe nobaba angithi ingakho ngizothatha i-option yesibili ngibalethe ngiba ngihambe nama-DNA test awu-2 eyakho eyengane eyale enye ingane noma senza into elula nje uthatha ingane kadadewenu noma yesihlobo sakho you understand yakazwakala kodwa bengingafisa ukuthi engazi ukuthi ugogo naye angayizwa le nkulumo lawe ugogo kamfundo la cha phela inkulumo Njengoba nami nje ngingafuni imake mfethu le nkulumo leyo ukuthi kumele ingane iyo-test okumele ayazi naye yabo uzomtshela yena ndlela yakhe angithi uzwa yena phela ikhehla lakhe izwa wena isisalukazi sakho okay lalela-ke mfethu ngiyangifuna ukuthi silibele kubangwa kucatshwana nani nani sicela ukuthi asihleleni usuku sofika la sizothatha amagazi akho amagazi engane ingane kumele uyilethe goga ayibone usisi uzosicela sisi akadedele ugogo abuka ingane kube uyena ugogo show ukuthi hala ekhaya noma siya kuyona la wena sonke lesikhathi bungakwenza ingane lokho hayi ngasimfundi nje umuntu sinogogo ngoba siyamazi indlela zakhe yini noma wena ufunza ugogo ngokuthi usisi indlela zakhe njani hayi ngoba ngimfuza ugogo na unakho umbona imake mfethu kwayena ugogo bese uphume umuntu imali, ozongizela nenkinga nakho manje inkinga sezenza uyazi umthelela wemfethu ingane masuthi inkinga ingane kazi benkinga isibusiso noma kuthiwa iphutha kanjani kodwa isibusiso uyazi ukuthi wemfethu usisi sepolo phela ayisa le ngxabano usuyikhoze kugogo wakho nosisi wadi yatholakala ukuthi yakho bazohlalelana ugogo nosisi hayi namnanda bahlalela vele umuntu angemdingi kodwa ingane engahlala cha phela wemfethu lalela la masutholele ukuthi usisi ingane yakhe uba umuntu ozobe enizobe nishintshana ngengane naye ubani umuntu ozobe nixoxa naye ukuthi ingane inenkinga naye ukuthi kumele sisizane enganeni noma wazi ukuthi mina ngedwa kumele agcine enganeni bafu ngicela uzame ukuthi even if noma wazi ukuthi ingane uyasola ukuthi akusiye yakho kodwa kumele wenze sure ukuthi akusiye lami igazi udouble check wenza i-DNA le DNA test esizoyenza sohamba soyenza kuphi e-clicks understand ngiyakuzwa bafu kodwa wenzeke
wenzeke okwakho sithi siyafika la kini asikuthuli. Understand? Uluphi usuku ekumele sifike ngalo sizothatha amagazi akho. Namhlanje lesinanga ngathi sibo ngizwe lesizathu namhlanje. Yeah. Uluphi usuku ekumele sifike ngalo. Ngolesihlanu bengingaba khona ngolesihlanu. Okay. Emabhodweni. Wena Ofe emabhodweni. namuzwa lo muntu bafa. Okay, mfethu aseyilweki and sizozama ukulungisa isimo phakathi kwakho nosisi. Yeah. Even if noma usisi ungambuka kanjani kodwa kusala uma ingane yakho. Hayi bafo lokho asikakabi nayo. Ngisho ukuthi ingane yami ngempela. Okay. Ungakusho lokho ufana nokungidelela ngempela. Ngoba lo muntu lo Okay, mfethu ayika. yeah. Ngicela nalokho kufake ekhanda lakho ukuthi kungenzeka kube awube bafa ngosebenzisi kakhulu lensuku. Ngathi Abantu abanje uzodinga. cha phela okhumbula ukuthi wena Akusayi wacela ukuthi ukuba nginjani. umakhwapheni. So Akusayi ukuthi nginjani. wena wacela ukuba i-second option la. Wawazi kahle wangena kodwa yabo wazi kahle. uvuma kwakho okhombisa kona ukuthi vele shuthi sibaningi Ngangengavumi phela nami ngangimncane ngangiyintombazane ngimncane. Wanginapolo nje uyazi. Phela kuyukuthi umuntu umthandela into anayo. Umuntu uyamthanda ngoba nakho umthanda kusuka ngaphakathi kuwena. Wena indaba uzocabanga ukuthi wena ngangithanda. Owathanda nini? Yini engayithanda kuwena? Wangenapholo, unganalutho ulopholo, uphiwa nayimini imali. Izwa lo muntu ufuna umondlela ingane kodwa uthi ngolopolo. Ulopholo, kukuvuka nelanga ushona nelanga yini wazi upheka amabhodwe nogogo Ngiyeke phela uhambe uqhubeke kodwa ingane yakho. Ngifuna wonke ingane. Mfethu imali into ebalulekile ayika into ebalekile la ingane kuyaphoqa ukuthi kumele ibe nobaba ngoba ingane meke yakhula without ubaba iphenduka enye into engacontroleki engahloniphi engenayo direction. Ya kuyabonakala Enye into kumele ukwazi ukuthi ingane meke yakhula ingenayo ubaba izoba usikhothe endongane ngoba manje ayinaye umuntu ozoba le naleya manpower leya enganeni. Yabo ngoba ingane inanokuthi vele ine-oled yazi ingane meke yathi kodwa ubaba imali yabo ingane meke yathi 8 9 10 Nize ngibe umama ubaba. iqala leya nto leya you understand le Yini lewacela kakhulu ukuthi ngingumama ngubaba. Vele ngumama ngubaba kade ngingedwa kulo 2 years kade ngingedwa ngikho umuntu ungasizwa umuntu. Bengisa umama ngubaba kuyona. Okay wemfethu sicela ukuthi ke usilindele sofika ngolesihlanu sothatha ama DNA test yalazona ebese kuzele ngithemba ukuthi kuphelele sisi ngicela yabona kuhle ukuthi ngihambe kusakuhle ngoba lo muntu ngiyoze ngiyisole ngayo. Uyisola ngani? Hayibo uzongenzani wena? Angifuni noma sisihlangane endleleni. Cha wena usindele ukuthi khona lo bhuti. Uba akekho lo bhuti lo. Angikusaphela. Imani kanti imani ke imani cela ukubuza Yini yena le? imani ke wo cela ukubuza nisafunana Cha. pho manje yini into lana Angimazi uyangilwisa phela. Angithi uthi angihambe ingaze kwenzeke into uzongenzani? Uyongenzela utho. sisi ngicela sambeni sisi kodwa ngicela ukubeke lokho kokuthi makwenzeka eba ubaba wengane yakho kumele ufunde ukuhlonipha ubaba wengane even if noma kuthiwa akanalutho if makwenzeka Lo bhuti sisongezwa kanje. ima mfethu ima kancane ngifuna uyifake kunento ukuthi ubaba wengane yakho even if noma kuthiwa uyisehluleki kanjani kodwa ubaba wengane yakho Ngizokufaka uyena wenza ukuthi kodwa ngize ngimbuke ngale ndlela ngangambongi ngale ndlela mina. Ube wakwazi ukuzobheka ingane yakhe ayondle ngaba yikho yonke lento. okay nayeka ngithi wayesaphushwa ilento ukuthi phela vele wafika vele engesiye umuntu oqala kwaye umuntu wesibili into emenza ukuthi naye abe ilento umbone ukuthi uyiyona is because bevele umakhwapheni Yeah. nawe even if noma kuwena Yeah. imali nawe mekuthiwa kubeka uwena ubungambeka einyaweni zabhuti let's say intombazana ubhuti umfana wena kuzoqala wenze njani uzazi ukuthi wafika vele ufakwe la Kodwa ngangizozama isiqiniseko sokuthi ngithole ukuthi yami noma kuyona yini.
ngihlale ngazi ukuthi eyami noma kuyona. Okay ke bafo wena iphutho lenzile yileli lokuthi unga-check ukuthi ngampela noma uthatha ingane uzobuza ugogo ingane yami le nsila le ikhona la ekhaya. Makuwukuthi ugogo uyavuma noma akavumi uthatha ingane uyishova kuphi eklinikhi. Uthathe kadadweni uthathe kamfowenu uyithatha ama-DNA test akho uyishova eklinikhi. Izinto izolunga. Next time bafo ungavesana ulahlele nje izandla kanjalo ingane yakho ikhulele komunye umuzi yabo. Uyindoda uphile. Kodwa yabo bafo uvela ukhipha imali ukhiphela abanye abafana. Angithi ilento ebuhlungu eyenzekalayo ke angithi angifuni ukuba present einganeni. Zizothi ingane isindala kutholakala ukuthi wena izothi ingane isindala mawusuthi uyaqala usuthi ingane yami. Okuyami phela bafo. Isindala ngeke ukwazi phela ukuclaim ingane isindala. Uzobuya phuma sindala nakhona jabela ukuthi ene ngisakwazi ukubuya kwena. Jabulela lokho. Okay ke bafo ngicela senzele i-DNA test ukuze sonke sizoba neshow yokuthi ingane ekabani. Yeah, ngaba kuhle nje lo futhi sihlangane nje ngolesihlanu. Please. Lokho sihlangane nje ngakho manje kuphela. Ngoba umuntu angisafuni nokumbuka mina. Okay. Asiyabona nawe. Sisi ngicela sihambe. Wena owenze ubumnyameni kovela eklinikhi. Shopha sakho futhi sisi. Alright bafo siyabonga. Hayi bafo.